Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele. Siyabingelela kakhulu ezweni lonke wonke umhlaba ubingelelwa yimo MC Paul basofuza kufanele mashe amahlangatha azoshumayela upropaganda yasabeka abathu sifisa singasukura phela ngwaraphelelo vento menza uqedwe baleyo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani ogadla ngento kusingayiphethe abatshena athi umthambo wegazi lento umsangakini sayifuna uzolahla uPetrod emashidi namhlopha kithi koduleni kwaqhula amaqhula ntombi yaqhula emzini abaleka nePetrod lengane bathi uhlehlile ozube ngesonto ezayo nombuso uthi ugebhela amasaladi shame disappoint inkunzi emafaka okwendwe idla ngamabala namanje sadla ngawe yabona nje Jomani siyabingelela Mapholo basiyabingelela kakhulu sibonga ukungena nje kusikhondla khondla kusiya Viva TV singaphakathi pholo bakusho mina kusho lo moyo lomnyango nalokuduma kwezulu okufuna ukuqala ngiqonda ukuthi nje sithi camagwini sithi thokozani sithe makhosini kunina nonke enisibukelayo uNjomane enganiza kwethu umayela usuke sesendlunkulu kodwa ke sesithe samkhipha nenxiwa njengemnumzane ozele onezinto eziningi uthi akube lula nje ukuthi mawungena ku YouTube ubhala ukuthi Dr. Mhlongo TV qithi thina ngumhlongo khuluma indaba ezakhayo khuluma into ezethongo khuluma indaba zomsebenzi ukubuke lapha nalapha uyobona nezinto ezokwazi ukuthi zikuthokozise kodwa mayela usuke ekhumbula ukuthi ukuphi la ukuthi kuphe ekhaya isekhaya Njomane kumqoka ukuthi masikhuluma nabantu sikhumbule lo nedatha elincane ozofisa impela ukusilalela eziyoqeda kodwa into emqoka kuyena ukuthi ake ikhulumele nalenyanga ithini inombolo zakho ba asibambe nayi number ithi 083 406 8658 083 406 8658 Dokotela Mhlongo asikhulume ngomuntu wesifazane owafelwa indoda 1 waphinde wafelwa indoda 2 waphinde wafelwa indoda 3 shuthu seyanjelwa amadoda amathathu akuhlaleki nomuntu wesilisa and bonke abantu abathandana naye bonke bayahamba emhlabeni singabuka laba kuthiwa sifake ibhopolweni emsebenzini wethongo masibuka isimo salomuntu pholoba umuntu kanjalo kusuke kukhona into ekhona kungenzeka ukuthi uyayazi noma akayazi kwesinye isikhathi yabona into ekuthiwa iphenti mapholoba iphenti lilodwa njengoba enyeke iminyanga amaphenti anomngozi omangalisayo omunye umuntu liyathatha lephenti lambe liyophendula amapholoba kube ukuthi mekwalala nendoda imadoda isigaba sokuqala leso kuzoba khona nesigaba sesibili ukuthi umuntu abeyethisa isilwane emapholoba isilwane mekahlangana nendoda indoda imesane igule ife emapholoba noma umuntu kusuke kukhona isilwane noma kukhona umdliwa amapholoba abelethiswe wona noma utshalo egazini lakhe amapholoba ziba yiningi igaba yila idinga khona ukuthi kufakwe igopolo kubheka ukuthi yini inkinga lapho pholoba mase kuzokwazi ukuthi kube khona iansa ngoba lo muntu akalashwa njengomuntu kade elashwa ngesonto elidlulile onesifo esifanayo ufuna noma nabhekwe ngokwendlela eyigopolo ukuthi le nkinga le inkinga kanjani and then mase sithola iansa ukuthi ilashwa kanjani lo nkinga amapholoba asibuke owesifazane futhi problem yokuthi uyakuthanda ukuyocanzeni nomuntu wesilisa kodwa akasalifili isandloko uze kube ngcono mayezoyidlalisa yena ngesandla sakhe inkinga ziningi ke mapholoba imimoya miningi mapholoba kungenzeka nalowo muntu ukuthi khona umuntu aphila naye mapholoba angithi abanye abantu nje basilapha athi kumnandi mengilala nesilwane but mengilala nomyeni wami akubi right ngiqonda ukuthi naye lo muntu kusuke kukhona into ethize esikiphila phakathi kwakhe yimimoya edinga ukuphila makukhishwa amapholoba ngoba umuntu wesifazana akakwazi ukuphila ngaphandle kwendoda indoda ayikwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesifazana lo muntu wesifazana okwazi ukuphila ngaphandle kwendoda kube ukuthi uphila nesilwane noma ijabulise yena akuyona impilo leyo yomuntu amapholoba okufana ngabe uyaphila amapholoba kusuke kukhona into eyimoya esuke kuyena amapholoba efuna ukukhishwa kuyena asingene umuntu wesilisa emsebenzini asebenza kuwo ile yaqalwa ukuzwa ngathi khonto emhamba ebusweni iboss ayimthandisisi kahle iyamnyanya nje isichitho mapholoba kusikona uprofita ukusho lokho mapholoba isichitho nje kuphela asuke eshawa ngaso kakhulukazi emsebenzini ke ungakhohlwa ukuthi emsebenzini siyabanga amapholoba nombani ufuna kuvele yena kusuke kukhona into eyisichitho pholoba noma iqisiwe phansi noma esetshenzwe ngegama lakhe noma esetshenzwe ngensile yakhe kodwa nje kusuke kuyisichitho mapholoba lo onjani ke lo ozwa ekhathala
njalo makufanele emsebenzini uyakhathala kubuhlungu umzimba noma ubuhlungu umzimba kodwa ufikelwa nje yikhathazo. Yes, lowo muntu lo kusuke kukhona amanzi amnyama mapholoba. Ngenxa yokuthi ungakhohlwa mapholoba mengaphela umsebenzi umuntu angasebenzi engathembeli ukuthi angahlupheka lowo muntu. Emakhaya sinamambulawo mapholoba. Iy'tala zethu namagceke ethu asethuza ngendlela ey'ngafani. Omunye umesanancane yena ukuya emsebenzini mapholoba azagcina eqoshiwe ngoba mefanele emsebenzini umesanancane akhathala. Ngisho uqonda ukuthi ziningi iy'gaba mapholoba ey'dinga ngempela ukuthi zibhekwe ukuthi lento ehlupha lo muntu into eqhamukaphi esuka ngakephi. Number 2 izolungiswa kanjani mapholoba. Kodwa kusuke kuyisigaba nje sifuna ukulimaza impilo yomuntu noma ukudestroya impilo yalowo muntu mapholoba. Asithinte imfuyo. Okay. Njengomuntu ofuyile uneplazi unalo lonke uhlobo lemfuyo ethile emqoka ekhaya. Yes. Ake sibuke ukuthi wena uyakwazi ukungenelela kumuntu othi mina ngihlushwa iy'nkomo ezama ayifuna ukubuya noma ngiyazama ukuphemba zabambili khona efayo ziyantshontshwa iy'nkomo zami. Asibuke lento ethi nje umuntu ukuze abe nekhaya elifudumele lemfuyo yakhe esekamhlongo ngamsiza ngani wena Doda. Pholoba avingigqilaza lento noma avingikhathaza emoyeni wami labantu engibasizayo abangafuni ukuvela obala mapholoba. Iyangigqilaza kakhulu ngoba lento angabe yenza umsebenzi ukuthi ube lula mapholoba. Ngesonto edlulile kade ngiyise Eastern Cape mapholoba. Kade ngise Eastern Cape ngiyokwenza umsebenzi ofana nawo lo endaweni ekuthiwa iseNgcobo mapholoba. Kade ngiyolungisa indaba yesibaya mapholoba. Phelile amagusha abantu, ziphelile inkomo zabantu mapholoba. Zintshontshwa. Kodwa ngicela ukukutshela ukuthi after ngisebenzile mapholoba abantu batholakala esibayeni mapholoba. Babanjwa abantu umnomzana wabiza abantu bendawo batarajwa abantu balikhuluma iqiniso ukuthi le nkomo ade iphele endaweni beyilinyazo ibona. Lento engikhuluma ngathi umdlalo mapholoba. Kodwa isibaya nje siyakhiwa mapholoba. Akekho umnomzana ongaba nenkomo eziko 60-70 mapholoba isibaya singakhiwa. Isibaya siyasetshenzwa ukuthi intshontsho zabanye abantu kodwa mekuziwa kwesakho umuntu angafisi ukuhalela amapholoba ukuthi kube ikhona intembi ezonke. Ngiqonda ukuthi nje lilonke amapholoba kuzuba umnomzana isibaya siyasetshenzwa samagusha eseyimbuzi eseyinkomo ziyamiselelwa isibaya amapholoba. Dokotela uma kukhulunywa ngeziko kusokhulunywa ngayo. Kukhulunywa ngento okumiselela-ke mapholoba isibaya pholoba ezodala ukuthi lento ifike itshalwe mapholoba ukuthi ifike siyitshala mase sibasa umlilo khona esibayeni esenta amapholoba. Mase sibasele umlilo mase sifaka le mithi mapholoba iy'nkomo zonke siyishunqisele amagusha siwashunqisele iy'mbuzi siwashunqisele konke amapholoba mekuthi ziphumile zaya emadlelweni mase yibuya kube khona eyodwa ezihamba phambili ey'hola. Ngamanye amazwi kwenza ukuthi kungabikhona uqhekeko phambi kwemfuyo yakho kube ukuthi ziyahlukana ihlezi zihamba zawonye nje moyibona iy'nkomo zakho zihlangene ngamakhanda ngisho uyahlangana nezomakhelwane zihlangana ngamakhanda zodwa bona ngisho seyigoduka kube into eyodwa mapholoba yibuyele ekhaya. Khona umuntu okhala ngokuthi waye enyangeni kwathiwa kuyena kuze athole lento yokuphila akathenga isibindi bese yosilalisa ethuneni nendwangu ebovu iy'nsuku eziwu7 ngenkathi eseyosilanda lesi sibindi noma le ndwangu eyoyilanda kwafica ngempela iy'ntuthane zakhele kusona isibindi nendwangu wayinika futhi inyanga. Ngelanga anikeze ngalinyanga izinto zakhe ayiphindanga zaphakama noma zaphila noma zacaca kwabamnyama konke. Ungangenelela ukuthini odabeni olunjalo? Engingakisho mina ukuthi thina belaphi noma ngabe umuntu uqale kanjani kodwa ithi uqalekile kodwa uyazi into oyifaka kuyona ukuthi ufaka kuyini. Once kwakhona isithwalo noma isiphakamise kuzothiwa khona igazi phakathi vele kupheli kahle mapholoba lo. Uyabona nje ngokusobala lo muntu kwathathwa iy'nhlanhla zakhe mapholoba ngoba nathi sodokotela sigangile phela. Omunye uyakwazi ukubona umuntu enempumelelo uma ehlola ajikaze othwebula inhlanhla yomuntu pholoba. Lokho sibindi nje yonke lokhu kwakukuganga pholoba kuthathwa iy'nhlanhla zabantu. Thina sikwenzike lapha kaMhlongo ngenxa yokuthi ayikho into esiyifunayo igazi ayikho into ey'nyama esiyifunayo umuntu mapholoba. Ngithintela lolu daba ngoba usanda kuyothula enye insizwa ephomeni isithwalo eyasithatha bese sibucayi empilweni yakhe. Mapholoba ukuhlaziyela kabanzi ngohambo lwenu nibheke empophomeni nokuthi ufike eyisimo njani lo muntu. Pholoba umuntu ufike exakekile pholoba seyiphelile iy'ngane zakhe mapholoba. Ziqedwa isilwane mapholoba ilala nesilwane zamantombazane. Ezabafana sebezaphinde ukuthinga ingane yakhe iphasa kahle nasesikoleni akusahambi kahle mapholoba. Wafika kumina ethi uzobheka mapholoba ngathi ukubheka lekhaya kaMhlongo 500. Thema ngibheka amapholoba kwatholakala ukuthi lo muntu kukhona into akayilanda amapholoba ey'tshethi izomlethela umcebo kanti izomlimaza pholoba. Ilaka-ke kuvele khona ukuthi hayi lo muntu uma ukuthi akayifuni lento ake simlekelele sihambe siyoyisusa lento mapholoba empilweni yakhe ngoba ubesegula kwenyeni esenciphile ngisho emzimbeni mapholoba. Kodwa nje kade ngifonele ukuthi izinto seziyaqala ziyaphikapha nembawo nemaphupho mapholoba ngoba umuntu uma ukuthi impilo yakhe iyanakala ubona ngamaphupho kokuqala ukuthi mina ngisaphuphi kwenze njani abantu abanye bephupho mapholoba. Naye-ke seqalile amaphupho aseyabuya pholoba sekuyelele kuthena abe umuntu ekade uyena mapholoba.
baningi abafuna ukususa iy'thwalo, baningi abaney'nkinga esesithe sayibalula. Ividiyo yethu ingakafiki emaphethelweni sibheke ngakhona. Ake usiqaphulele iy'namba esingakuthinta kuzona. Inamba yomuntu ohlushwe isithwalo nje asithatha noma isiphakamiso noma isigubhu asithatha esimhlukumezayo singakwazi ukwenza izinto ngoba kwakona isigubhu ukuthi usithathe singazenzi izinto kusuke kukhona lesinakalisa khona. Wena uthatha le namba nje mathi uthi 083 kuphela 083 406 406 8658 083 406 8658 mase uyafona mase uyabuza indlela yokusizakala ukuthi usizakala kanjani. Ake sithinte indaba enkulu udokotela omkhulu. Yes. Njalo lapha kwaMhlongo kuhlalela ikhona ishashalazi noma igebe lokuthi uMapholoba mayikhuluma azwakala. uMapholoba. Ngale kwalokho esezwakele bese ithatha indaba iyobekwe ithibeni kubanini bomsebenzi ngoba okukhulu kunakho konke ukuthi ukhulume nomsamo wakho. uMapholoba. Dokotela usubuyile ukukhulumela nomsamo. Yes. Zithini indaba zika December ezimnandi ekuyizona esilokho esizixoxela abantu ezingabalekelela nezobasiza. Zibasiza njani? Kwenzakalani ngo7 December? Sesifunge kuvuthwa indaba-ke uMapholoba ngomhla ka7 kuDisemba konakele endaweni yaseMgababa esigodlweni sakwaMhlongo la esisebenzela khona. Ake ngikuchazele kuMapholoba akusebenzi mina akusebenzi idlozi engilembethe. Ngoba mina ngifana nesithunywa uMapholoba kahle kahle nje kwisisebenzi nami. Ngenxa ukuthi abanikazi bempilo ibona laba balapha emsaMpholoba othema ukhala nawe nababukeli basiyaviva TV belila ukuthi siyathanda nathi ukuthi sifane nabanye abanomzana siyathanda ukuthi sifane nabanye omama siyathanda ukufana nezinye intombi siyathanda ukufana nezinye insizwa kuphela amandla abalingani kwabe sengiyakhala bakhala ngabe sengibuyele emsamo ngayophahla Pholoba kwatholakala ukuthi asiphinde sibaphinde Pholoba ngespecial sobe simhla ka7 December insebenzo ka30,000 iphenduke ibe ka7,500 ibe eka15,000 insebenzo ka7,500 esibhodlela izinto zenzeka iphenduke kube ka5,000 rand Mapholoba. Uthi dokotela kunebhodlela lapha elijwayele ukutholakala ngo7.5. Yes Mapholoba. Kodwa kule game yangomhla ka7 December 2024 lizobe litholakala ngo5,000 5,000 rand kuphela Mapholoba. Uthi lenzani leli bhodlela yini igama lalo? Le bhodlela igama lalo umlekeleli Mapholoba izinto ziyenzeka. Ngamanye amazwi lifohla lengafohleki khona Mapholoba. Ngikhuluma nalo muntu othi mina nginenkinga ngiyasebenza kodwa imali angiyazi ngiyenzani. Ngikhuluma nalo muntu othi ngiyayikhandla emsebenzini but promotion ngiyisebenza. Lingena lapho ke Mapholoba ake sixoxe nje ngimnika igama lokuqoqa Pholoba. Kahle kahle umlekeleli wempilo Mapholoba ukuthi ngabe safana nakuqala. Baba kazinto ziyenzeka baba kamlekeleli wempilo ukuthi ingafani nasakuqala. Yes. Ngiyafuna ukuthi singene sigxile ekuthenini ke sengizwile ukuthi u7.5 uguqule wabheka ku5,000. Yes. Nangu 30,000 ubheke ku15,000. Singaligaranda niwashi sizolithola kwispecial. Singayigaranda niring esoyithola kwispecial. Singayigaranda nifone esoyithola kwispecial. Lamafoni azabizwe ngesigubhu ngobani? Ake sikuchaze Mapholoba lokuthi isigubhu abantu bebazi ukuthi iselwa. Leli lifana no-pineapple noma elifana ne-butternut Mapholoba. Molifuna leliselo lapha eBria lithola ngo80 rand ngo70 rand ngo60 rand mothola umama wabiza kahle. Ngamanye amazwi akusona isigubhu lelo iselo igama laso. Kodwa once kwafakwa imuthi ngaphakathi liyashintsha igama seliselo Mapholoba. Licacela ngisho umuntu osekhaya ngisho umuntu ongasile ngisho umuntu ohlakaniphile lo ukuthi kahle kahle isigubhu kwakulona iselwa into engaphakathi Mapholoba. Sabese sibuka lento ukuthi abantu banezigubhu kodwa egcineni abakwazi ukuya nazo ema-office abakwazi ukuya nazo emsebenzini. Sabese sikhanda indlela enhle Mapholoba ukuthi umuntu ofakwe esigubhini asuphendule thina uzofakwe ewashini uzofakwe eringini uzofakwe efonini kubhophopo Mapholoba kuphenduke kube isigubhu. Ngamanye amazwi sesathi sisakaningi ngoba sinabanomzana abasithengela imoto abasithengela inkomo bebonga ukuthi lo msebenzi esiwezayo. Ngiqonda ukuthi umuntu osekhaya abekwazi ukuthi once samvezela into sibe sesithestile thina ukuthi iyaphila le nto akusikona ukuthi sithethe izinto kubantu kodwa sika nendlela oqala sithethe ukuthi le nto esikulethela yona manje i-right yini ma i-right sesibuya kuMapholoba sesiyakutshela ukuthi khona into ekhona la kaMhlongo ephilayo i-right kakhulu Mapholoba lesigubhu siyakulekelela kakhulu Mapholoba. Ningizimu Africa worldwide kunento ethi angibuza ukuthi ngaphandle kwesigubhu sewashi ngaphandle kweselfoni isigubhu sefoni ngaphandle kweringi ngaphandle kwazinto ziyenzeka mina ngifuna ukukufonela namhlanje kusasa ngiyazazi ukuthi angiqualify ku-special futhi angiyizi kusona ngifuna lezi zinto ezithinta ukuthi ikhona imikhiqizo ekhiqizwa kaMhlongo ake usicathulise noma ngama-product amabili noma amathathu otha khona kwanjomani esizowathatha siwasebenzise wakheke lo 15,000 sibuye sibhuke singene. Ake sisho kanje Mapholoba sinayo nje ikhombo yenduku Mapholoba lokugeza ehlangene nenduku Mapholoba yokufutha
ehlangene nenduku yokuphalaza amapholoba. Leyo khombo nje u-1000 kuphela amapholoba. 1000 kuphela nje wena kube ukuthi 1150 amapholoba mase kuhlangene nokuphosa ngoba sisebenzisa iphepha. Kodwa only 1000 rand ufuna le khombo noma ungayibiza ukuthi ikhombo nje yokuyiklina ubize kanjalo amapholoba ukuthi konke okubambayo ukwazi ukubambeka. Wena mase siyaphosela le khombo hleze ngomhla ka7 singashaya sesinawo amapholoba ngoba iyakwazi ukuvula kakhulu. Kulo muntu othi mina emsebenzini angazi ukuthi kwenzekani abangifuna belungu iyakwazi ukulekelela kakhulu amapholoba. Only 1000 rand kuphela amapholoba mase kuhlangene nomonye okuphosa 150 kube 1150 pholoba sibiza ngokuthi ikhombo yami yokuklina amapholoba ngegama lokuhlanganisa lapha.